Baby. Hey, my love. Hayibo. Yini done? Ayo. Yazi la. Ngicela kuthola i-first promo yethu le video le. Ayinkinga lana ama-editors bafuna ngibanikeze ama-notes. Hayi, yabo ngisaba ngisho uyivula ngiyibuke lento. Ngoba? Hayibo. What if bayiflop lento lesento sami? Uyakhumbula ukuthi uke wathi kumina ngisebenzisa ama-actors wangempela, yabo? Kangalalela ke mina ke lo angazi ukuthi bengidawe yini ke manje ngithatha uscrew omzwezwe oMrs Ngemangiso bafaka ke manje emakamereni ngibafaka ku TV angazi ngempela bengididwe yini la. Hayi. Okay, masibukele.